Ukugxumagxuma kuyinto esakhula siyithanda. Uma ubheka iy'ngane phandle ziyajabula, ziyagxumagxuma, ziyakuthanda ukugxuma embedeni, zigxuma yonke indawo, ziyagijima. Konke lokho ku-activate-a i-lymphatic system, kanti futhi ku-relax-a i-nervous system yey'ngane. Yikho iy'ngane zihlezi zijabule. Kanti-ke thina njengokukhula-ke sibabadala siyaye balekela ukwenza izinto esizithatha njengobungane, njengokugxuma. Kanti ukugxuma kubalulekile, kakhulukazi uma uvuka ekuseni. Into ongayenza ukuze uzokwazi uku-relax-a i-nervous system yakho, uyi-reset, ngoba iningi lethu sithi masiphaphama ekuseni umqondo wethu uhlaselwe ukubuyekeza lokhu ebesikade silale nakho. Kungabe mhlawumbe iy'nkinga, kungabe izinto okufanele uzenze, kungabe ama-to-do list. Hhayi ukuthi kuyoze kube izinto ezimbi ngaso sonke isikhathi okufanele ukuthi uzukhiphe noma uzame ukuziregulate ku-nervous system yakho. Even just ama-task ukuthi ngiyaphi namhlanje, fanele ngenze ukuthi, zonke lezi zinto zenza ukuthi i-nervous system yakho ingakwazi ukurelaxa. Ukungarelax kwe-nervous system yakho kusho ukuthi awukwazi ukunqwamanisa kwi-quantum field, ngoba wena uyathatha uyabeka. Kanti-ke uma ungavuka ekuseni ugxumagxume nje 1 to 2 minutes, kuzokusiza kakhulu ukuthi i-nervous system yakho ibe reset noma iqale kabusha. Umzimba wakho ubuyele esimeni senjabulo, se-bliss, sentokozo, okuyiyona original state yakho njengomuntu. Ungagxumagxuma endlini, ungagxumagxuma phandle, ungagxumagxuma noma ilaphi. Mina mangabe ngibeka amanzi mhlambe ekhishini, ngiyagxumagxuma mhlambe ngisalindile uma ukuthi ayikho into engingayenza. Senginikeze isikhathi nje sokuthi mangabe ngilindile isikhundla sokuthi ngime nje ngilindo umqondo wami webhizi uthole enye into ezoyenza, ngiyagxumagxuma ngenze leyo exercise. Kanti noma ngivuka ekuseni ngiyagxumagxuma 1 to 2 minutes. Okunye ongakwenza ukuze ushaye iy'nyoni ey'mbili ngetshe elilodwa, ngesikhathi ugxumagxuma ungashaya ngisho nezandla zakho. Ukushaya izandla zakho nakho kuzosiza ukuthi kube ne-God source, ku-activate-eke ama-meridians azokwazi ukuthi ahambise lo moya ofuna ukuthi kube yiwona ongenayo emzimbeni wakho. Ukugxumagxuma ku-clearisha i-stagnant energy, inkwantshu i-energy leyo e-stuck emzimbeni wakho odinga ukuthi uyi-release ngokuthi uhambe uyoma phandle enhlabathini noma otshanini. Iphinde-ke kunyuse i-vibration yakho, kanti-ke ukugrounda lokhu uma uphandle enhlabathini nasetshanini kuzophinde ku-expande i-aura yakho ngesikhathi esisodwa-ke. Kuzophinde ku-activate-ke nomzimba wakho ne-life force. Kanjani na? Ngesikhathi ugxumagxuma uphindaphinde umzimba wakho wonke uyanyakaza. Lokho kusho ukuthi-ke kusiza ukuthi kurelizeke ama-emotions agqilazayo noma anzima. Kususe-ke nokungaboni kahle okuyi-mental fog, kanye-ke nomuzwa-ke wokuba stuck. Uma nje u-stuck wena uzwe ngazuthi hayi izinto zakho ayihambi kahle zimile, kufanele ukuthi unyakazise umzimba wakho, uhambe uyogijima noma ugxumagxuma. Uma-ke wenza ama-fast rhythmic movements njengokuthi-ke ulokhu uba up and down ugxumagxuma, lokho kwenza ukuthi kulifte even i-mood yakho, ku-release i-dopamine kanye nama-endorphins. Ngokuthi-ke spiritual ezokwenza ukuthi uzizwe u-light noma u-high vibrational. Njengoba-ke ugxumagxuma mhlambe lokho kwenza uphandle kuzokuconnecta umhlabathi, kuzokhonekta umzimba wakho kanye nenhlabathi kanye nomhlaba, lokho esekubizwa nge-grounding. Kanti-ke uma umzimba wakho-ke ulokhu uphakama njengoba ucokama phansi, uya-expanda ukukhombisa ukuthi ubuyela back esimeni sakho, uconnecta no-true self wakho and your true physical presence. U-aligna-ke your mind, your body and i-spirit sakho. Okunye kwenzakalayo kwi-nervous system yakho iya-resetheka-ke, ushake off i-tension. Kusiza ukuthi umzimba wakho usuke kwi-fight or flight mode, ku-improve i-vagus nerve
tone bese kubhalansa nama-hormones. Kanjani na? Iy'lwane siyazi ukuthi-ke ziyay'lula njalo ulibona ikati uma ngabe lisukuma nje liqale liy'lule. Thina-ke asisay'nwebi uma ngabe sivuka ekuseni asisay'luli, kanti into efanele ngabe siyayenza ukuy'lula. Fanele senze into efanayo which is a shake off esusa i-tension emzimbeni. Kanti ukugxumagxuma ku-act-a njengendlela-ke yokuzelula, uzamule uzelule. Kanti-ke kuzosiza futhi-ke kwi-fight and flight mode ngokuthi lama-rhythmic movements azokhama i-amygdala nerve, okuzokwenza kushifte wena uzizwe usesimeni sokwethemba noma sokuba safe, urelaxe, ulale kangcono, emotions wakho abe ngendlela elungile. I-vagus nerve yakho izosizakala ngoba lama-movements azostimulate ukuthi uphefumule kangcono, kube ne-diaphragm movement engconywana, kanti ne-rhythm yenhliziyo izoshaya kahle. Asibheke-ke ukushaya izandla-ke kanye nomthelela wakho-ke emzimbeni wethu. Njengoba-ke sishaya izandla-ke njengoba sigxumagxuma, wena uzokwenza-ke njengoba usekhaya kuzokusiza-ke njengoba sithe sishaya iy'nyoni ey'mbili ngetshe elilodwa-ke. Ngokwe-Chinese medicine, i-Qigong kanye ne-African spiritual practice, ukushaya izandla-ke kuyinto enamandla kakhulu ngoba ukushaya izandla ku-connect-a inhliziyo, amaphaphu, isibindi, isisu kanye nomqondo, your brain. Ngesikhathi ushaya izandla kustimulate-ke ama-meridians lawa ahambisa-ke lamandla amakhulu esiwalandayo njengoba siphefumula, iwona lawa angena ngaphakathi, okuvusa i-nervous system, kunyuse nokuhamba kwegazi, ku-improve ne-coordination emzimbeni yethu, ku-activate-ke wonke ama-energy centers. Kanti-ke njengoba sishaya izandla, lokho kuzosusa konke lokho okuvimbile, okubambile noma i-heavy energy noma stagnant energy, kubize back amandla ethu ne-presence ne-attention okuzoshifta i-mood instantly. Kanti-ke uma sishaya izandla, emotional and physical benefits for abantu abadala ukuthi nje uzoba ne-focus ebhustekile, u-increase i-alertness, ukwazi ukubona kangcono, usheshe uy'bone izinto, ku-increase ne-grounding, kususe ne-anxiety, ku-reconnect-e umzimba. Uma uqeda ukugxumagxuma-ke qiniseka ukuthi izandla zakho uyay'hlanganisa, sakuthandaza. Lokho kwenza ukuthi lamandla-ke oqeda ukuwavulela angena ngesivinini emzimbeni wakho avaleleke ngaphakathi. Qiniseka futhi ukuthi awuthinti-ke izinto eziyixhafazi noma mhlambe izinto ezama-electronics, amafoni kanjalo njalo ngoba zinama-vibrations nama-frequencies azofaka emzimbeni wakho, amanye ama-undesired frequencies ngoba ngalesi sikhathi kuvuleleke kakhulu ngoba ubukade uvula wonke lama-energy centers afaka the God source emzimbeni wakho.